siyampatisana. Uthini wena? Thini wena? Ngimshayi man. So, jwayela kabi wena ne? Ungijwayela kabi ne? Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi shem. Ungijwayela kabi katata ungazi kahle wena. Awungazi kahle. Pincham. Jwayela kabi. Kuraf yabona. Mara ngizokira my sister ngicela ehlisa uma ngicela usondele my sister. Why you? Ukhuluma nawe nje mina ne. Usho kanjani? Ayikho nje into engizoyikhuluma nawe ne. Usho kanjalo my sister? Manje ayikho into engizoyikhuluma naye. Mina okay. Ona retsa siku machine ungatatazeli stay calm don't the machine i3 keys or a 2 piece forget no mathande kishi empilo is a costa goke nama osta Sanbonani babukeli bami abahle emakhaya ubheka again bafethu njengenjwayelo it's your boy bafethu Rich Ntona Sekasi Ntona ma cry nice bafethu niyazi ukuthi izinto ezikhala kahle zila ekhaya Rich Nation TV bafethu ngibiziwe futhi namhlanje man ngibiziwe ngila elokishini these days akusasebenzeki bafethu ningamangala ukuthi wabe silibe singaposti besipayisa iweather bafethu besipayisa iweather and besise Free State so Free State besipayiseka but anyways bafethu sibuyile ngifuna ukuthi ngingadli isikhathi senu ngifuna ukuthi ngiphuthumele kubo laba abangibhalele ngizwe ningabe ukuthi kahle zikhipha umawati nakhona ngibasiza kanjani bafethu into engizecela kini lapho ukuthi ningayendawo stay tuned bafethu subscribe and support yenu siyabonga kakhulu thank you Sizokran Bula. Nami nginanda Thema ngikhuluma no Rich la from Rich Nation TV ngilakho zongibizile mfethu ungibhalele vele yeah sho ngibhalele okay mfethu email yakho ngitholile mthela and la email ngibonile ubhale something about baby mama umntana kibo kenzakalani mthela shoot mina ne baby mama ethola nosisi wakhe sihlala sonke baba okay so akwachune ukuthi mina ne baby mama sicabane ethola bayeke mina nosisi wakhe akwachune ukuthi esithemtheke vele silalane ethola awuthiyami yasipata ya kanjani umithise umntana khabo baby mama if no uthiyama kusela unangaki lo mntana lo una chokowani una 21 umntana kibo so kenzeke kanjani uthiyama ngathi uyangitshela feli ashuthi vele like mina angifuna umntana kibo kahle obufuna umntana kibo before hawenze ukuthi engisipatise baby mama ethola so manje angasitaka naye kanjalo so manje so mithise ngapha nangapha uthiyama ngizoyithini le ndaba le asobona phambili nami zona phambili yeah so manje okay njengoba uzivuthelana wena uthi ufuna kuthinakaleni vele ngifuna ukuthipa baby mama ukuthi asekhamba ufuna ukumfayilela before azotshela mntana kibo ukuthi akahlanye yena baby mama une drum too much but aneka simure empintshama esilengisa ngamurani mina ngingavaya nawe ngekuringela ngithola so into engizoyifrase ukuthi umgayi number yakhe siyela ebhasini simfonele siza ukuthi uva then siyavaya ready ngalokho okay atham Fraser's voice ngibona sibona ukuthi thina singakusiza ngani sokusiza afika samthemisa manje njengoba sifonile ngathi usifake istadium kuyenzakalani uhlala khona kanje umntana lo uthanda ukuhlala yini sure okay cause ukhulume naye phone uthe somthola la vele yeah ukhona okay mfethu yabona uva lo hleli la yeah maye mfethu izokosa ukuthi isigibele la siphezulu awuroro yeah mfethu ngifreza umbili mfethu hey roro hello sondela manishi mana mpinjama sure smeleni la kuzoba right master yeah go right okay hello sisiro runjani yini maye mongilethela amakhamera right chomi ngishapha nami ngishapha chomi igama lami Rich from Rich Nation TV ne ngihamba nobhuti la ngabe yamazi ubhuti ngiyamazi sana kanjani nami umuntu wami baby daddy okay my sister ubhuti ungibhalele la man khona into afuna ukuyibhodla ngithola so angazi ukuthi wena izokuphatha kanjani ngithola but ngicela ukuthi simgayi isikhathinyana athi ukuchaza ukuthi ize ngani right ngalokho
Chaza. Hello baby njani? Alright. Ngiyangibona ngishapho mos. So uyakhumbula last year mina nawe silwile ne. So ekuthuneke ama flop ufike. Ama flop ani? Akwenze ukuthi mina nawe nosisi wakho siyisiphathisa. Uthini wena? Uthini wena? Ngimshayi man. Ungijwayela kabi wena ne. Ungijwayela kabi ne. Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi shem. Ungijwayela kabi katata ungazi kahle wena. Awungazi kahle. Pincham. Ujwayela kabi. Kuraf yabona. Mara ngizokura my sister ngicela ehlisa uma ngicela usondele my sister. Wayulo. Ngikhuluma nawe nje mina ne. Usho kanjani? Ayikho nje into engizoyikhuluma nawe ne. Usho kanjalo my sister. Manje ayikho into engizoyikhuluma naye. Mina okay fine ne. Before selungisa le ndaba master mina ngifuna ukuza from esathini la ukuthi kahle bengicabanelani before mawuzohamba uzomshiya. Buza yena uyazi yena. Othambeni lweleni vele. Abeshilelo ukuthi mina ngithanda ukuphuma too much. Yo groove. Yeah. We groovist. Not too much. It's My okay. Angitshela uthiyami ngihlala kwabani? Ngihlala kwakho, ngihlala Khabogelo, ngihlala kwaGele. Ngifuna ukunderstand. Ishingithi bethi sahlala kibo cause abengisalungisa izinto zami. Oh, bowusibari makulu. Yeah. Qeda uphinda ushiya umntwana abantu futhi usibari makoti. Yabona ukuthi izinto zenza mfethu yini. Angimshiyi, angisho ukuthi ngiyamshiya. Angisho ukuthi ngiyamshiya. Sure. Just nje abengifuna ukuthi azi ukuthi ahlahle khamba. Oh. Angamangali manje uyayithola ukuthi manje uyayizwa my sister ukuthi indaba ithini? Indaba esize ngayo thina la noma brother ufuna ukubhodlela kutshela ukuthi lela khanda lizophuma lapha ikhanda lakhe futhi na. Mayifuna mina ngenzeni? angifuna wazi engizoyenza. Understand? Yini into engizoyenza? Uthola ukuthi umntana ufana nami ungazi ukuthi kahle khamba. Ayikho into engizoyikhuluma naye shem. Awusafuni manje ayikho into engizoyikhuluma naye. Right ngayo. Manje my sister Marathina zelela ukuthi sizolungisa ngithi. Manje yini into engizoyilungisa ngoba umntana kuyobo wakhe. Umntana wakhe and nawe uyibaby mama. Phela sesenzele ukuthi kusasa ningalwi njengomndeni wena nomntana kini kube ngathi nilwiswa my brother ngithola. Kungcono my brother. Owasekhaya igazi lami. Elami igazi ngijwayela kabi wena. Ungijwayela kabi ahlahle yangilinga nje. Yangilinga. Ukulinga emoyeni my sister. Jwayela kabi. Awuthami awusacolisi mfethu vele angiyazama no akezwa mara angizorana naye masithufe manithu sure uyezwa my sister uthi ucela ukuthi uyehlisa umoya my sister izinto ezisozenzeke like ziyenzeke life ina ngithola ayikuthi ngidefend my brother uflopile mara mcolele mfethu impilo icontinue phela naye lo mntana lo since azoba khona uzophinda hluphe wena wamele nawe umbhekele njengoba uyisister elikhurudi. Ayikho into engizoyikhuluma shem but manje ayikho into engizoyikhuluma shem. Right nje 100 nje ngaye nje 100% ngishaya. Manje indaba yomntana wenu nizoyenza kanjani ke master njengoba ngizozondlela yena ngijwayele masuku uzondlela. So uba for makaze ejardini uzoba aze kusisi wakho anginandaba uzoba angasezanga ku anginandaba vele. Ayizwa uthami umntwana muso wethu akusiwa khulwane awuzimithisa phela sisi. Yeah, umntwana angithi ukuthi umntwana. Yeah. Mara bathi manje mawuze ejardini awusazelanga lo uzele lo umithisi uzele bona. Boyithu uzele bona. Uzele thina. Shwayela kabi ke. Uzele bona uzele abantu abayi4 kahle wena lapha ejardini ngabona. Ngithi mhlambe uzele abantu abayi4 uzele abogeli bakho abayi2 nabantwana bakho abayi2. Izwana. Isithembu shuthi. Isithembu. My sister sekayijika indaba sekayifuna njengesithembu. Phambe yena yazi ayinobe uyaraka nyanyani shem. Awuyaraka. Hey, Pincham. Hayi, ziyajika manje mfethu okay. Qaliphi. Yabo ukuthi ngiqale. Ngiyayibona inkinga. Bengibalekela zona lezi ndlini. Bobalekela zona lezi. Balekela amabhodo. Mara Mpincham wena na wrong Mpincham. Wena na wrong. Uyenza kanjani? Uyenza kanjani? Lapha kuthuleke flop nami ngithathekile ezumjida. Ufike kanjani kuye? Ufike kanjani kuye? Nama ngazi ukuthi ngifike kanjani kumntana kini. Mara kona ngifikile. Bikenzakalani icale kanjani Mpincham? Ngithi mina yesilile ngithi stasi yami. Mina nayesilile ethola. Habe singaringisana umuntu avele aphume endlini ethola. Manje usisi wakhe abuza ukuthi akahle indoda kahle kivaya. Ngamtshela ethola. Maye wena wabona ukuthi kungcono ulande yena over mina.
nanoma ngiphuma ngomnyanga zange wangilandelela uzongitshela ukuthi ungiyeka kanjani. Okay, ungakhetha usisi wami over mina. Wayo ukwamela umncenga umuntu wakho ngithi mfethu. Angazi nginesikhathi esingakanani mina ngimncenga nomuntu lo. So okay fine. Makaphuma wena uthi uva makaphuma mangekho la endlini. Mina ngawazi umdala lo muntu lo ukuthi awari ukuthi uyi-medium yeva. Lo muntu engiyafona uya drop manje mina ngisuka la kungikhona. Okay fine. Kusho ukuthi wena uthe makaphuma wathi good shot ngithola isineke la endlini. Into isho. Isakha. Iyo vele into uchazani ngoba yikho into sazoyichaza. Yini into ozoyichaza manje? Yehlisa umoya. Chaza ke sisi. Chaza ke sisi. Ngiyehlisa umoya. Ngiyehlisa umoya ngalamasimbo ngitshela wona. Relax amasithenga sami ungamthuki miyeke asimphichana support. Khuluma. Sure. So abesilwila ngithi ayenza yonke lento ayenzayo. So ngamthipa vele umntana ke uthi ahlahle kuvaya yebo ama ngimthipa vele akwenze ukuthi naye vele asho ukuthi kuvayani ku relationship yakhe, you understand? Kahle benikhuthaza manje my sister ayi ukuthi ngiyahleka ngihleki inkinga uma brother wayebeka ngakhona uthi yena nosisi wakho bebakhuthazana yinto ebaphusha ukuthi baze bayenze umntwana. Maya usalanda umngane wami ulanda usisi wami igazi lami. Abangani bakho banje ngizobenzani mina? Amarazi yangijwayela. Yazi yangijwayela. Sithandwa sakho samasimba. Mina nawe into esihlanganisa ayisekho yezwa. And unfortunately now bongekho yi1 game. So ngiyekele ngizokukhulisela umntwana. Nodo wethu owami. Bengaki my sister if ungasitshela? By 4. 4 ngayo or 5 ngayo? 4 ngayo. Uyabo into mina ebengikhathaza yikho. Yebo. Atlaki mara mpinja mina utali flop mfethu. Angali ngegazi lami elam owasekhaya umntwana. Big time. You understand? Mpinja mcolisa ke sivayo njengoba umzulu my sister uthe Ukraine ngawe. Mina isekhonye ngizamile konke okusemandleni. Inkinga ukuthi aneke umforce umuntu ukuthi umchange ingqondo ukuthi mawuthi yena uzitshele lokho uzitshele lokho. So mina ngizamile ukuthi ngize lana ngiringe ngilungise ngithola but akukhonakalanga mpinja but yeah mina ngicela ukuzwa ukuthi uyaxolisa or uyayeka injalo mpinja. Mina ngiyayeka injalo. Uyeka injalo. Imnandi so. My sister bekamsupport umntwana my brother. Hayi na bekamsupport. Okay, kusho manje sekazo supporta 2. Supporta 2 angasupport i3 izo support. Yena akasana umsebenzi. So le 3 izo le 3 society wakho izo support. Yeah, izo support. Athiyamo yaluza utaba. Ayalizwa. My sister awufuni like ukuthi umka second chance nje sibone ukuthi izophelela lapha. Siyacela. Dala yenza izinto lo ngimxolela. Dala yenza izinto ngimxolela ngisislima ngaleyo ndlela mina. I-second chance my sister. Ukraine now awufuni. Uyabuza ukuthi 4. Ngena ngakhe lapha. Okay my sister siyabonga isikhathi sakho ne. Wathi ngicela simele la side sikhulume before mfethu ngizoyivala indaba ngithola. Sure. Mara mfethu nawe mfethu ngumntana kibo. Ngizokutshela mina. Ake ngafuna ukuthi angiringe umntana lo abeka busy. Hanenye yamba tuthabiso. Awuthi yakho. Ya intona. Ongayikhuluma ngalapha manje ngi avoid ukuthi ayithola. Manje ngathi ithi ngenze angamabomu ngisiphathisa umntana kibo. Ngoba mara mpinja wena bofuna ukulayela. Yeah, actually uzokhona ukubasupport abayithu. Ngiyasebenza Ukraine. Sure no. Athi amona ushaya ezinye wena wilasinamba ucomele la side mfethu ngkhona okay. Mzansi bafethu nisibonele ubafo benginayo la uba futhi lento uyenze ngamabomu bafethu ngoba bekafuna ukulaya ugele ngoba ulegele ubhizi estradini ngoba njengoba sikhuluma manje una another 3 esayidini so bafethu mina ngizamile ukulungisa mara my brother yena uthi Ukraine wenze ngamabomu bafethu nini izinto enzenzayo bafethu niyangishaya bafethu ezulwini nizongena nje kodwa thinganjudge bafethu Rich Nation TV njalo ningayendawo bafethu ningayendawo and then subscribe bafethu ngiyanicela bafethu nisubscribe silandi 40k subscribers manje sisendleleni sibambeni 40 silandi 50 kanjalo bafethu ngiyabonga isupport yenu ngithanda nonke lapha emakhaya bafethu cha